Ya, sanibona mfowethu kunjani? Uthi okucupha umfazi unayo bani lo bhali lapha? Into zakhe bhubha kakhulu lekhaya. Libhubha kakhulu amakhehla angifundisa kakhulu into kwakhumuzi. Angifundisa kakhulu amakhehla into kwakhumuzi. Mfowethu ngahle kakhulu lapho ngizokuhlukanisela kathathu. Ya. Nginayo isibango yokuthi umuntu othi nje ugibela phezulu kwakhe abehuda unje eqala bethintana kube kushintshisiso aziboshele kungaba ke umuntu wesifazane wesilisa kodwa ongamfuni ukuthi asondele kumuntu wakhe uyabhosha. Sibuye size kulena ke manje lesibili eyokuthi mangabe ethi uyakhumula nje kuvele kunuka indlu kunuka inkomo efile endlini isichitho ke leso sicupho siyisichitho kunuka inkomo efile njenganembongolo mhlawumbe efile manje uyakhumula inkinga leso sicupho esinjalo asilapheka kalula mangabe ngisenzile mhlawumbe ngelila ngasufuna siphume asibe saphuma noma mhlawumbe uthi soshonile wena asibe saphuma ke uzafe ngenamuntu indlela kwakhiwa ngoba sisuke sithenga umuntu ongasekho emathuneni. Sibuye silesokugcina esokugcina nje cha mangabe ucabile umcuphe ngokuthi awufuna lale namuntu umuntu oyisilisa nje mangabe ethi ngiyakuthanda noma makuthiwa usebenzisa imithi enzima kangakanani mawusebenzisa imithi enzima uyitshentsha uyinkunzi lithi mathishona ilanga ntambama isivukelelwane sithi asisafuni noma kuthiwa ngabe bethiwa bevumile ngoba mhlawumbe evumiswa imithi yakhe mawusebenzisa imithi enzima yena kodwa ngeke azalalwe naye ngoba azothi mathishona ilanga isivukelelwane ilwane ngisebenzisa leso sicupho ilwane lezi ezivuka makuhlwa makwahlwa nje usecaba ngomuzi wakhe yena kodwa makuwukuthi uthi umfazi oshade naye le ngishayile isipikini sokuthi ngingavumi noma thi uyashelwa masikhuluma ngokucupha ke lento enjalo ezikhona la ekhaya. Sibonge mfowethu usazobuye kumina.